Siphinde sinibingelele babukeli bekaMavi TV with Prince Bheki umndeni kaZulu. Bese singakhohlwa ukubonga sinconcoze ngama-subscriber ne-viewership. Ngaphandle kweni bese ngeke sikwenze lokhu. Namuhla-ke ngithe angizokhuluma ngalento yokuphuphuma kwesisu. Phinde ngikhulume ngalento yokusikhipha nje ngamabomu. Mase ngiphinde ngichaze ukuthi mangabe uswenze yonke leyo nto kufanele wenze njani ekugcineni. Kuyenzeka-ke lokho okuthiwa i-abortion, umuntu ey'khiphele nje isisu, icala elibomvu lelo. Icala elibomvu nje esingeke silokhu siliphikisa, elifuna ukuthi futhi ulikhulume ekhaya, uxolise, lishweleze. Hhayi ukwenze ngale emakhoneni noma nabantu abathize. Khona lokhu kokuthi isisu siphuphume. Ayikho into ehlupha njengesisu esiphuphumile. Angiphathi khona uma kuthiwa usifihlile. Into ehlupha ngayo-ke leyo ukuthi leso sisu sihlupha lo esiphume kuye isisu wentombazane, siphinde sizohlupha owesilisa. Ingane ephuphumile iyinkinga ngisho emndenini wonke, ngoba iyalibaleka ukuthi uma kwenziwa zonke izinto zabantu abadlula la ekhaya, uthola ukuthi iyalibaleka yona. Ngisho-ke kuthiwa yenzelwa izinto, inenkani nje nayo. Angazi ngingayichaza kanjani. Umuntu-ke kuyaziwa, akekho ongazi ukuthi umuntu uma ngabe ephunyelwe yisisu uyagezwa. Hhayi lokhu kokugezwa komndeni ukuthi kushonile, cha, uyagezwa nje umuntu uma ephumelwe yisisu, noma ubani uyagezwa. Nalo wesilisa abagezwa ngento eyodwa, ngesilwane esisodwa. Kuye kufuneke imbuzi laphana emhlophe, inkuleko. Lo eyigezelwe nje ekhaya kube phinde eyigezelwe elento. Owesifazane-ke ugezwa kabili, ugezwa kubo walapha na kubo umuntu wesilisa, ephinde egezwe ekhaya kubo. Kodwa-ke noma kuthiwa ugezwe ekhaya kubo kuphela, ayibibikho inkinga, kodwa kuhle ukuthi engathi engageza ndawo zombili. Yize bekade engeyilutho eyi-girlfriend laphana eyintombazane, kuye kubeke ekhaya kubo bethi mase bemgezile bephinde benze lento ekuthiwa ukumgeqa. Abantu-ke baye bedideke ukuthi umuntu ukugeqa usuke enziwayo. Umuntu usuke edla amakhubalo azomklina ngaphakathi, emklina isibeletho, lokhu okwenziwa ngokwesilungu. Emklina isibeletho, ebuyisele nesimo somzimba wakho esimeni sakho, nokuthi imizwa yakho isebenze ngendlela eyiyonayona, ngoba phela kuba nokuphazamiseka okuba khona, ikakhulukazi owesifazane. Owesilisa akavamisile ukugeqa. Khona enye into futhi engifuna ukukhuluma ngayo la, lento ekuthiwa umnqwamba, igazi elibi. Lento asingamisi i-topic. Le ngane-ke uma kade ihambile-ke nayo isibe seyenzelwa nje yonke into, imisebenzi yenzelwa imali, yenza amalata, yenzelwa amalata. Iqanjwe igama nawo njengomuntu ophilayo nje, ngoba phela asithathi ngokuthi umuntu ushonile thina kwantu, sithatha ngokuthi umuntu usithele noma uhambile uye kwabakubo. Iye ibeke ingane isiyenzelwa nayo yonke into nje, ilandele ngendlela njengazo zonke abantu abaphilile badlula kulo mhlaba. Ingabe yona isi-undermine-eka nje, ishiye kanjalo, ngoba iyalwa leya ngane, iyavimba ngisho iy'nhlahla, ngisho nasemsebenzini abantu bengasebenzi noma besebenza bexoshwe kuxatshane nabo. Yebo isiyenzelwa-ke izinto kanjani na? Iyaqanjwa nje igama uma ngabe ishona ingakazalwa. Uhlukile-ke nengane edlule emhlabeni isikhona, ayifani noma icishe zibe into eyodwa, kodwa khona itetwe vele isiwumbungu. Kodwa uma itetwe iphila ayifani nengane edlulele nje, eqhamuke isivele idlulile, akufani leyo nto. Iyebe isiqanjwe nje igama, ithengelwe ney'mpahla, yenzelwe yonke into nje, kuthengwe nezinto zey'ngane nomaswidi nama-orintshi. Kufuneka kucace ukuthi lento eyenziwayo la into yey'ngane. Yize-ke phela kugaywa sibone sekugcwele namakhehla nabantu abadala. Phela isimo esiphila kusona manje sesaphila ngaphansi kwesimo sokoma. Leya nto kahle kahle idinga ukuhanjelwa nje izingane, kufuneka kujabule iy'ngane. Kuye kube sekuthathwa-ke lezi iy'mpahla kade y'thengelwe, uma ngabe kuwukuthi-ke ayibonakele ukuthi umfana noma intombazane. Angithi iy'ngane seza-check-wa zisesiswini manje.
iye kube-ke isithathwa-ke lezo zinto ziye zibe sey'nikezwa enye yey'ngane khona lapha, kodwa-ke ingabe sekwenziwa isinyelela, kodwa kungathi kungaba ingane ehlobene nabala ekhaya, kube ingane yala egcekeni, kungabe sekunikwa ingane yangaphandle ngoba abantu babe sebeyibuka ngenye indlela ngathi kuthathwa isinyama sengane yala ekhaya sinikezwa abanye, kanti cha, akunjalo. Ziye zibe seyithathwa-ke iy'mpahla zaleyo ngane, yithathwe leyo ngane i-represent le ngane ekade siyenzela lento, igqoke kube ezayo nje. Akusho-ke ukuthi sekuqediwe-ke ngokwenza leyo nto. Kuye kube sekuqhubeka nje njalo ukhanjo nayo ifuna ukuthi ikhunjulwe njengabo bonke amanye, yenzelwe nje njengomuntu owake waphila. Canthi abantu bakubonile ukuthi ngizama ukuthini, ngenzela ukungaze ngande kakhulu, ngaze kumoshele idatha, kanti bengikhuluma into nawe oyi-understand-ayo ukuthi bengenzela ukuthi nje ngikubeke emqondweni. Ngisho kuthiwa-ke uma usuwahlukana naye, mawusumenzela lento, uyakuphoqa ukuthi umbize. Uma ngabe ungamtholi, kodwa thola owakubo kamawayo ingane ngoba phela khona ukuthi usuwayithandela kwenye indawo. Yabazi-ke amadoda anesikhwele, lokhu ubizwa umuntu kubo walo muntu owakade uthandana naye. Thola omunye umuntu wakhona phela uma kwenziwa leyo, ingabe seniyenza lento. Enye into engifuna ukuyigcizelela, noma kwenzekile wazenza zonke izinto, iy'nhlambuluko lezo zokuthi wakhipha ingane, kodwa isigwebo sakho akulula ukuthi sisheshe siphele la emhlabeni. Yize-ke kunenkulumo ethi ena okwenzeka emhlabeni kwenzeka nasezulwini. Isigwebo sakho uyosithola kahle uma ngabe nawe usudlulele kweliphakade. Lapho-ke uyobe usuthathelwa khona iy'nqumo, nathi sobe singasazi ukuthi kwenzenjani. Kodwa la ngokwasemhlabeni thina sobe sikuxolele, kodwa icala lokugcina ulithetha kabili leliya cala, ufike ulithethe la emhlabeni, ulithethe nasezulwini. Uyobe usulithola ngaleyana ukuthi-ke uyobe usugwetshwa kanjani-ke, nama ngazi akaze ngiyeke ngaleyana ngebhadi. Siyabonga, canthi kuzwakele. Siyabonga, ningakhohlwa-ke uku-subscribe-a, nishere, ni-like, ni-comment. Siyabonga kakhulu ukusibukela kwenu, nikwenze nakwabanye le nto.